Uthando Lwethu Mlotshwa uthi abesifazane abacela amadoda imali yezinwele kungcono bagunde njengaye. Odume ngokuba ngumkhulumeli wamadoda ezinkundleni zokuxhumana, Uthando Lwethu Mlotshwa usenxusa abesifazane ukuba bagunde izinwele zabo uma bencike emadodeni ukuze bakhokhelwe ukwenza izinwele. Uthando Lwethu uveze ukuthi abesifazane kufanele bafunde ukuzimela futhi bengalokothi bahlupheke noma balindele amadoda ukuthi anakekele zonke izidingo zabo, ikakhulukazi ezemali yezinwele. Uthi nakuba enomyeni wakhe, Uthando Lwethu unqume ukugunda ikhanda lakhe ukuze angahlali emcela ukuthi amenze izinwele futhi lokhu kube yisibonelo sokuzimela. Uthi ngokugunda uzama ukukhuthaza abesifazane ukuba bazinakekele futhi bafunde ukuzimela ngaphandle kokuncika kwabanye. Uthi njengoba egunde impandla nje ukhuthaza abesifazane ukuthi basike iphethini kuye futhi bafunde ukuzimela. Kusho yena-ke Uthando Lwethu. Sifuna ukwazi ukuthi-ke ngabe kuthini okuphawula ngalolu daba. Isambane News sibuye nazo sishisa.